Kulonyaka kuzobe kuphela iminyaka engamashumi amane nambili kusukela sakhiwa lesisibhedlela. Sasetshenziswa iminyaka engamashumi amabili nane emva kwalokho savalwa. U-LC Peters wabe engumhlengikazi kusona. Kepha naye akasebenzanga isikhathi eside kuso. We had very good doctors here. We had very good equipment. It was really, and everybody that talks about the hospital say, oh, that was the best hospital we ever had. Umnyango wezempilo eGauteng wathi lesisibhedlela savalwa ngoba befuna ukunciphisa isibalo sezibhedlela nokuthi sasingakhiwanga endaweni efanele kepha iningi lalinganelisekile ngalencazelo. When you study population migration, you realize, no, they just didn't factor in population migration at all. And the fact that this is a suburb and over time people would move into it and everybody would need a public hospital, even in those hospitals. What is even more concerning is if you look at where eKempton is located, when it was built, it actually used to serve the purpose for, because when all Tambo came into play, they needed to have a government hospital close by so that when there's medical emergency, they have a referral hospital. Kumanje izakhamuzi zase-East zilaliswa esibhedlela ithembisa noma i-Edenvale. I-DA ithi kuningi uHulumeni abengakwenza ukugwema ukuthi izikhungo ezigcina labo abahaqwe yigciwane iCorona zigcine sezithola zingaphansi kwencindezi. We are now looking for field hospitals, build new hospitals, yet we have a structure that was built in 1978. And when it was built to last for at least 100 years. Umnyango wezempilo eGauteng unabanga ngokuthi ingakanani imali esisetshenzisiwe ukuqapha lesibhedlela. Kepha ngo-2019 le mali yabihlezi ku-6.9 billion wamarandi. Department of Health has not allocated funds for the Kempton Park Hospital as it's part of a PPP process the department is looking into with regards to revitalizing the hospital. Khathi yethula inkulumo ebhekiswe esifundazweni undunankulu waseGauteng wathi lesisibhedlela singesinye seziyisithupha ezokwakhiwa kabusha kepha akucaci ke ukuthi sizovulwa nini.